uthi lo mfana bamshaya bacishe bambulala bamthatha bamkhunga bamlengisa kuvrandi ikhanda labheka phansi uthi bamxebula uthi omunye wayesetha kulanda umkhonto bemgwaza uthi wathi mase enye insizwe silanda umkhonto uthi kanti kuzodlula intombazane yakwaSibiya kubwabo labafana yamficelenga lo mfana igazi liconsa yafika yakhala le ntombazane yakhala yabuza ingane yabantu ishawelana yajika le ntombazane yayofonela amaphoyisa mabebona le ntombazane iyamemeza manje ithi lekelelani iyofonela amaphoyisa bevele bemqaqa lo mfana manje labafana bakwaSibiya bamqaqa bamdedela mabemdedela lo mfana ahambe ekhaya kubo imlandele le ntombazane yakwaSibiya le kade imemeza ithi ishawelana ingane yabantu imlandele iziyongena kwaSimelane la ahlala khona lo mfana ifika ibone le ntombazane lo muntu uzofa lo imthathe le ntombazane lo sisi nje sekhulile amthathe lo sisi lo mfana amse ayomfaka emotweni bemuse esibhedlela eMashona bemse clinic mabefika lapha eclinic ke bemenzele umfana afika laliswa aze athi uba ngcono bese kuthiwa akayovula icala epolice station afika livula icala epolice station bese kanti ingazuthi labafana bakwaSibiya banesihlobo esasisebenza la epolice station sebesifonela hayi bafika bamfoka office amaphoyisa emfoka office nje amaphoyisa seMashona ngoba asetshelwe yilo ofonelwe laba kwaSibiya ukuthi hey makukhona umuntu ofikayo lapha ethi uzovula icala kumfana kanje nasi isithombe sakhe mayifike ezovula icala sesimshayile lo mfana lo manje angazi ningayinaka indaba yakhe nangempela amaphoyisa afika angayinaka indaba lo mfana wacishe wafa umfana kutheke uma emva kwalapho isimo ke sathi wabangcono nalomfana waqhubeka lo mfana wajola nalentombazane yakwaMkhize waphinde waqhubeka wajolana nalentombazane kaNdwandwe ewumakhelwane la ashayelwa yona kusho ukuthi ngesikhathi lo mfana noma esesindile sanda kushawa nakhe ethi uzama ukuvula icala lagcina la ngavula udaba nje logcina lunzima kakhulu ngoba lolu daba lwazi langenelelwa ngoba lo mfana wacishe wabulawa wacishe wafa lo engithi wayehlala kulomzo waSimelane udaba lwagcina selingenelelwa ke ngaba la ekhaya kwaSimelane laba ayibagadela umuzi wabo lo mfana so ke kuthema belingenelela kwagcina ke eseboshwa lo mfana ngoba lo mfana kwagcina sekuboshwa labafana bakaSibiya baboshwa nomunye umalume wabo wala kaNdwandwe oyahamba ngewheelchair okuyiyena naye owayishaya lo mfana lo baboshwa labafana bakwaSibiya ngicabanga bahlala 3 days esitokisini kwase udaba lwaze lankulwa bahlala 3 days esitokisini base bephuma udaba lwaze langenelelwe umalume wabo owayi-owner uNdwandwe wayi-owner owumakhelwane la nendodana yakhe ummeli kulomuzi wakwaNdwandwe lo mfana lo owayijola nentombazane yakhona so kuthela umfana legenge yakwaSibiya ithema iphuma esitokisini yamfuna ke manje lo mfana simfuna kakhulu ke icasi lokuthi useyibophisile lo mfana ohlala kwaSimelane baze bamdonsa ngendlebe lo mfana udlalelana ungasalala ekhaya kwaSimelane semele uhambe ungasalala nje khona labafana bakufuna high and low uthi lo mfana kwasho ukuthi ke awukho umnumzi angalala kuwona uthi wazama ukushuda isisi izindlu ngalelo langa kade bemthiphisa kuthiwa angalala ekhaya uthi wazama ukushuda isisi izindlu wavala uthi bafika abantu ebusukelele noma engabezwanga ngoba wayelele kusho ukuthi babezama ukuvula ugcina bengakwazanga ukuvula ngoba kunama backyard garden all that baze bajika uthi lo mfana mayivuka ekseni uyabona imlobo egcekeni ukuthi hayi kukhona abantu adebela lokho bephithiza wavuka ke lo mfana wathatha into zakhe ke waqoqa impahla yakhe wasuka kanjalo endaweni yasoLundi
waphikelela wabuyela le eMahlaba eMsinga la ePhomoroyi la ehlala khona kumzwacebe khona ehlala kuona. Kanti indaba njoba bemhubha kangaka lo mfana njoba sengazi ukuthi bamshayela ukuthi uthandana nalengane yakwaNdwandwe, indaba ingetsizwa kwaSibiya kwakuthiwa uMthabeleni eyayishela lengane yaseMsinga. Bacasula ukuthi lo mfana njoba lo mfo kwaSibiya nabafowabo bacasula ukuthi lo mfana ushela ingane, bacasula ukuthi bona bashela ingane lo mfana ayidlayo, bafuna nje umshayela lo. Kodwa abanye abazi, umuntu owaziyo yilo, abanye nje abazi njengomalume wakhona kwaNdwandwe, umalume walabafana baSibiya kwaNdwandwe akazi lutho yena, wazi ukuthi umfana ushawela ukuthi nje ingoba ujola nengane yala ekhaya encane. Kanti lezi insizwa zakwaSibiya ziyazi ukuthi zona zimshayelana lo mfo. Wahamba kanjalo lezo insizwa nje zaba nebhadela ekhulu. Ngiyakhumbula ngo2022 lolu daba lwaphuma nje emaphepheni naku TV impela lwaphuma. Labo bafana baSibiya ubaba wabo beyiNazaretha. UbeyiNazaretha ubaba wabo. Wenza sihluke esikhulu kakhulu, asazi ukuthi wakwenzakaleni. 2022 ubaba wabo wathatha isibhamu wadubula lo mfana okuthiwa uMthabeleni washona. Abafana bakhe abazalwa uyena balwazi abantu baseLundi lelo daba lapha eMdonsa. Lo baba waSibiya wadubula umfana wakhe okuthiwa uMthabeleni, uMthabeleni eSibiya wadubula umfana wakhe okuthiwa uSibhamu Sibiya, wadubula uMinenhle Sibiya kodwa wangashona uMinenhle. Wathi uyaphuma umakhelwane owakwaSikhakhane, umakhelwane akaSikhakhane wathi uyaphuma uzolamula wamdubula lo baba washona. Wayesedubula umama unkosikazi wakhe lo baba, umama walabafana ade badubula. Wadubula unkosikazi wakhe washona unkosikazi, wayidubula yena lo baba. Umuntu wasindayo lapho umuntu wasindayo umakhelwane, wasinda umakhelwane nalo mfana okuthiwa uMinenhle basinda lapho. Emva kwalapho wayeseyidubula lo baba naye washona. Mhlambe sobuye sikhuluma ukuthi kwakwenze njani ukuze edubule kodwa baza abasoLundi. Udaba nje labo buhlungu kakhulu lwaphuma nasemaphepheni nakuyisolo ezimongalichecka nje likhona insizwa zakaSibiya zadutshula uyise naye waseyidubula washona. Yabo bengichaza ke le ndaba yokungena impi ungayazi agenda yayo. Isikhathi esiningi ingeneka kalula mawusuku ungahlala ekhaya, mawuthi uyafika emakhaya uzwe kuthiwa usibani banifanele shawo, ugcina usuboshwa nje, uboshelwe into obunge kuyingene kuba ubuchazelwe kahle noma ukube ubuyifune kahle nawe. Thank you.